Ngavuma mina ngoba ngiphalaza. Nabaqambula nkomo bayilahlekile zofa umdlebe kwaSoshangane umbomboshe omnyama umgabadelo wagabadela inkundla kwaBulawayo umashikizela ashiya impi yakhe uvemvane lukaPhunga noMageba umvemvane lumabala ibhadu ngibe ngiyalithinta luyahwaqabala lunjengophunga wasebulawini lunjengovuma kubangoma isilo sakithi eMgungundlovu leso isilo uDingane sibongwa ngokuthi sewuqambula nkomo bayilahlekile ziyofa umdlebe kwaSoshangane ngesizathu sokuthi bathi lapho ngenkathi iLembe liphake impi ngo-1828 impi eyabheka kwaSoshangane ukuyohlasela uSoshangane endaweni eyaziwa ngokuthi kuseMozambique namhlanje indawo eyayaziwa ngaleso sikhathi ngokuthi kukwaGasa nina beqhawe abantwana woDingane babeyingxenye yaleyo mpi abantwana woDingane abagcina besoconge iLembe umntwana uDingane umntwana uMbopha wasegazini umntwana umhlangana kaSenzangakhona inkunzi yendlovu nabo babeyingxenye yayo leyo mpi eyaphikelela kwaSoshangane eyayiphikelele kwaSoshangane ukuyohlasela uSoshangane bakhumuka ke kuleyo mpi baphindela kwaDukuza bayosoconga iLembe impi yona yaqhubeka yaphikelela khona kwaSoshangane kodwa okwenzeka amabutho amaningi asala khona kwaSoshangane adliwa unakane uhlobo lweyibawu lwaluxake ngaleso sikhathi nabesilo kuthiwa lwaluthanda kakhulu nabesilo lwaluthanda kakhulu ukuhlala ezihlahleni zomdlebe kuthiwa lolo hlobo lolo lweyibawu lwaluthi ke uma lume umuntu lowo muntu aphathwe yinagana disease okuyisifo esasishesha sibulale ngaleso sikhathi kuthiwa ke sasishesha simbulale ke umuntu leso sifo senagana disease okuyisona futhi okwaqanjwa esaqambeka ngalolo hlobo ke izibawu lezo zaqambeka ngalolo hlobo lwesifo inagana disease izibawu zona abanguni babeyibiza ukuthi unakane nina bezulu eliphezulu kuyileso sizathu ke isilo sakithi sibongwa ngokuthi sewuqambula nkomo bayilahlekile zofa umdlebe kwaSoshangane ziyaqhubeka zithi umbomboshe omnyama umgabadelo wagabadela inkundla kwaBulawayo zisasho khona ukusoconga iLembe isenzo leso esabantwana sokusoconga iLembe zithi mayiqhubeka ke futhi zithi umvemvane lukaPhunga noMageba umvemvane lumabala ibhadu ngibe ngiyalithinta luyahwaqabala lunjengophunga wasebulawini lunjengovuma kubangoma okusho ukuthi isiludingane wawungeke uze usiqonde yize kuthiwa sasibukeka isiludingane kusho ukuthi sasithathele kuyena ke uMjokwane kuthiwa zayibukeka ke insizwa zikaMjokwane nabesilo njengoba namanje ke isabukeka insizwa zikaMjokwane nina bezulu eliphezulu ingakho sibonga ukuthi sekuvevane lukaPhunga noMageba uvevane lumabala ibhadu ngibe ngiyalithinta luyahwaqabala okusho ukuthi ke sasibuye sibe nolaka futhi nina besilo ongeke uze usiqonde ngibe ngiyalithinta luyahwaqabala lunjengophunga wasebulawini kusho ukuthi nophunga naye ukhokho wabantu bakwaZulu wayenolaka naye nina besilo kuthiwa ngibe ngiyalithinta luyahwaqabala lunjengophunga wasebulawini lunjengovuma kubangoma uvuma kubangoma nina besilo induku induku esetshenziswa kakhulu amasoka kuyaphalazwa ngayo inephunga nina besilo elingelihle elingelihle impela iyasiguqula iyayiguqula inhliziyo leyo nduku leyo uma kukuthi awuqinile kahle ungaphalaza ngisho isaphekwa eziko leyo nduku kuthiwa uvuma kubangoma babili ke ovuma khona uvuma obomvu novuma omhlophe uvuma omhlophe uthandwa kakhulu ngamasuka wakha kakhulu ukuthandeka uthandwa kakhulu nayizangoma uvuma bobabili ovuma bathandwa kakhulu nayizangoma nina bezulu eliphezulu okusho ukuthi isilo ke sifaniswa novuma ngesizathu sokuthi wawungeke uze usiqonde sasingaguqukela esiswini kuhle kotshwala wena wezulu eliphezulu ziningi ke izibongo zesilo uDingane ezithinta khona ukusocongwa kweLembe kubuye kuthiwe uvezi uMaphakamela owaphakamela inkunzi yakwaBulawayo kuthiwa itholela kwakwadonda elihamba liwakhahlela amanye amathole ngoba likhahlele elakwaBulawayo elakwaBulawayo kushiwo lona sona ke isilo sakithi kwaBulawayo isilo sakwaDukuza nina bezulu eliphezulu khona nezinye ke futhi ezilibhinqayo iLembe nina bezulu eliphezulu ezesiludingane ezithi ngusinquma kakhuluma kanamlomo akanjengondlondlwane lwakithi kwaBulawayo lona lwaqeda umuzi ngokunkenkeza nina bezulu eliphezulu khona futhi nezinye ezithi umzaca ongwekwe Ubuthukuswe umbopha ake ngiyifunde nabesilo eh, kuthiwa umzaca ongwegwe eh, ngokambopha benonkunzi yendlovu unkunzi yendlovu umntwana umhlangana eh othukuzelwe futhi emahlabaneni bawufihle nami ngaze ngathanda eh bathi bayogalela ngawo kwabulawayo eh ibongo lezo esathinta khona eh ukusocongwa kwelembe nina besilo yiningi impela nina besilo kungashoni langa kungashoni langa kungashoni langa nina besilo baphile abesilo baphile abakambomboshi omnyama uvezi kofa abantu kosala ibongo izona ezosala zibadabula izona ezosala zibalilela emanxiweni imbuzi kadambuza bayibambe ngendlebe yabekezela njengekamdlaka ngasentshokozeni yena ayibambe ngendlebe yadabula yaqeda amadoda isilo sakithi emgungundlovu leso isilo udingane baphile abezulu eliphezulu.